Yebo sanibonani. Kubalekile ukuba sizikhulume izinto ezijulile. Ngifuna ukuthinta lolu daba lwecala luka Senzo Meyiwa. Bafethu namanje ngiyasho ngithi njengoba ngangishilo ngo2022 namanje ngisasho futhi. Ngikhathala ukuthi umuntu angithini. Labasolo abasecourt ngokuthi ibona ababulala uSenzo. Inkantolo izobathola bengenacala laba basolo. Kodwa abameli laba abalwela labo accuse ngifuna bangizwe labameli. Mina kangikhulumi lezi zinto ongayifica zikhulunywa nawo 17. Mina ngikhulumi lezi zinto ufica izikhuluma ematshwaleni cha. Mina ngisho into esokuzokwenzeka. Ngithi mina abameli baleli cala leli abamele o accused from 1 to accused number 5 bathwele kanzima. Lokhu enikubonayo kwenzeka ecourt uncane ukunikubona ecourt la sekushube khona uma bangabe sebengasekho ecourt. Laba abameli abagcini ngokumela o accused ngokomthetho. Laba abameli balwa nezilwane ubusuku nemini. Buza noma ubani ummeli osoduze kwakhe noma imuphi. Makhona ummeli omaziyo nje amubuke okulaba ya ukuthi kwenzakalani bengabe sesekhaya kwakhe. Kwenzakalani bese semgwaqweni. Zinjani izitha ukuvuka ezahlukahlukene. Zinjani inkinga. Zinjani izimpi eziqhamuke emaceleni. Abanye banezimpi even mayisilwa lento abanye ilempi ingena ngisho nangamakhosikazi abo. Abanye ingena ngisho nangabantu abaclose abanye nangengane zabo. Bafethu ngiyacela laba abameli labaya bathandaziseni bafethu babhekene nempi enkulu kakhulu. Leyanto leya labameli becala kaSenzo ingaphezulu kwalento lejwayelekile makuthiwa iyenzeka makuthiwa umeli umuntu. Babhekene nezimpi lapha yana ungezwe kuthiwa kunommeli osegula ngezinga eliphezulu kuthi kusinda lo kube kugula lo. Balwa hey angazi ukuchazela kanjani ukuthi ni understand lento. Abalwi lento yecase kuphela. Balwa bevikela impilo zabo. Balwa bevikela impilo zomndeni ngenxa yali case. Balwa nezilwane ebusuku ziyafika kubona ziyabakinya ziyabacindezela ziyabadonsa zivusa izitha zivusa izimpi ezakudala kade zabanqoba abafethu. Ngiyacela laba abameli bathandaziseni babhekene nempi enkulu labaya uma ngabe sekufika egcineni benqoba lelicala hayi bayayideserve award. Mina ngibuka lokwaka moya angibuki lokubuka ibona wonke abantu lemhlabeni ngibuka lokwaka moya ukuthi baze bathwala kanzima. Uyabona nje ekuthaka ngokwami ngabe ngithi laba abameli bonke abafuye. Omunye umuntu akafuya inja, omunye afuya inkukhu, omunye afuya imbuzi, omunye afuye noma yini ukuze lezi zinto mayishaya ziqale ishaya inkukhu before ishaye wena. Ziqale ishaye inja before zishaye wena. Uyabo because mangabe ufuyile inhlanhla yakho iba lapho into ezoshaya wena iqale ishaya isilwane esifice egcikeni before ingena ngaphakathi. Kufana noma unama security. Mangabe unama security uqola kancane mangabe unama security ungaphakathi wena impi iqalisha ama security uma unama bodyguard impi iqalisha ama bodyguard. So mangabe ufuyile kufana nokuthi le into ezingaphandle ziyigazi elumhlatshelo wakho wena ungaphakathi. Mangabe unenja impi ngimeqalisha inja ngaphakathi mfethu ungarelax mawuthi uyavuka ufica inja yakho ifile noma iqhuga. Ungarelax mawubona inkomo yakho iqhuga impi ebiza kuwena leyo. Ungarelax mangabe ubona imoto yakho ifa njalo because imoto yakho yamandla akho and ingaphandle noma ilapha egarage izinto ezize kuwena ziqale ishaya lapha emotweni. Ungarelax mfethu bengabe unenkukhu uthi uyafika inkukhu enye ifile. Ungarelax bengabe unezingane uthi uyabheka ingane enye ivele imisbehave all of a sudden ngadi right. You understand what I'm saying? So kunezimpi eziqala somewhere. Ungarelax umfazi wakho bengabe vele elwa nawe like akaze
ayenze lento before avele alwe nawe, it's like nje uyambona ukuthi ngathi uyisilwana umngakho noma uthi uchaza into enesense akasafuna ukuyiabsorb understand because uyalwa usuke sengenwe yimpi eqonde ngqo kuwena. Impi ayingeni direct, ingena ngezinto ezisondele kuwena ukuze ifike kuwena because ngenzeka ukuthi unedlozi eli strong so awuqondeki direct kodwa into yakho izongena indirect so that izokhona ukudefeata wena. So baningi abantu bayazi ngakho noma wathi wasa uma ubheka ikhathi esiningi izangoma nan uzulithi idlozi lakho umuntu alifuni indoda. Hayi ngoba lingayifuni indoda, it's because lisuke lizama ukuvala into ezongena impi noma uyinyanga uthola ukuthi umuntu wesifazane nje bengena naxabana naye izinto zakho ziyabheda. It's because uyasebenziseka ukuba zonke izimpi ezifikayo zikhona ukuthi zingene ngayo. So sometimes noma yini into oyithandayo impi ingena ngale into oyithandayo. So kumele wazike wena mawuthanda ingane yakho ngelinye ilanga impi ezekuwena iyongena ngengane yakho. Makunenkomo oyithandayo emakhaya impi elwa nawe iyongena ngaleyo nkomo. Mangabe uthanda umngakho impi elwa nawe iyongena ngumngakho. Mawuthanda imoto yakho impi elwa ngawe izongena ngemoto yakho. Ingena lapho untekenteke ngakhona impi elwayo njalo nje iyakubheka ukuthi untekenteke ngakuphi nokuthi yini lento eyigugu kuwena. So sengiqonda ukuchazana la ukuthi nalabantu kababameli becala likaSenzomeyiwa banezinto abayithandayo. Zonke into abayithandayo ziyabajikela zibukeka zilwa nabo. Ngithi mina behlisa umoya ngoba yizimpi ezilwa nabo ngoba bathathe icala elamba nama spirit amakhulu. Angithi mina ngibona yonke into mina ngibuka yonke into lamba nama spirit amakhulu leliyacala lamba nokuthi bengabu umendleleni lama spirit wona ayagweba. So that is why ngithi ngamanje lababameli abathandaziswa wonke abo nje bese isikhathi ukuthi abantu all over ababambisane bethi sifuna kwenze kubulungiswa kuSenzomeyiwa ukuze ingcindezi eza kulaba abantu ibone kodwa ukuthi emhlabeni abantu bayathandaza. Angabi khona umuntu obukeka engathi yena kanandaba ngoba babhekene nempilo ababameli. Yebo phela bese behola imali boyidla bodwa nani kodwa igcinele ubulungiswa bayosenzela ngoba bakhombisa ukuba lesibindi. Noma licaleni nje liyabalekela icaleni nje. Omunye umile abaleke nje, omunye abaleke nje athi ngeke impilo yami nengane zami lezi kodwa bona bamile. Bafethu bengithi nje ake ngidlulise nje ukuphuthumayo ngalolu daba. Ngiyabonga kakhulu. Igama ngokuphaka isibongo abakazama bathi ngihambile bathi ngibonile bathi ngizenzile bathi wathi uphaka kodwa kuyini ngingwele ebhuqa bhuqimiza abafokazana ngotholo lothe thuluza ngihambi nalo ngilifice ensimini xa muxakile kuzoshuba kusengenzeka noma yini ngumafavu ke njengedenge abane ngonokhwatho phatha ikhulu lokufama khanda indlondlo enamakhanda amabili elesithathu elenkosazana dame ningasho ubusika nehlobo ngqwele ngaphuphi inyoni madoda usikhutshana siphupha amehla namalanga ngathini mina bathini bona kunjani makunje wena onyanyayo fakofo ngeke ngize ngempatha mina gcwala ngiyakufakela nangu usikisi. Angikhulumi ke kuma inbox la ko Facebook angifundi umuntu athi hayi King Phaka bengikhuluma nawe inbox nani hayi angikhulumi nawe angikhulumi kuma inbox mina mangikhuluma mina ngikhuluma nje direct la inamba yami ithi 0798130260 khulumi kuma inbox mina mawuskeme umuntu ke ngoba ethu King Phaka bese kunikeza enye inamba nawe ibhadi lakho le 5 October zonke indlela ziya eMidi Ilove ilabe ubona khona abantu ukuthi what I'm capable of. Ngisazoqhubeka ke ngilethe imfundiso ngoba ilevel yami mina yokufundisa ilevel engajwayelekile emhlabeni. Umehluko ngithi ngifundisa nasemthamo ngibe ngilwela abantu ngoba phela funa uthi ufundisa ube ubalwela abantu banama challenges ahlukahlukene emakhaya bafethu. Omunye umuntu ungacabanga ukuthi uyadelela wena no akadeleli iamount yama challenges abhekene nawo iwona lawa amenza kugcina sengazi ukuthi nomqondo wakhe ubheka le bese uyamjaja wena. Kucheke ke ngokwami ngaba kujajwana lemhlabeni ungazazi inkinga zomuntu ukuthi zingakanani ngabe uqala understand ukuthi unenkinga engakanani before umjudge bafethu yabo. But it is what it is. Yabo. So ngiyacela mina ukuthi nawe lapho ukhona mfethu. When the going gets tough, try by all means to be tough, get going. Never give up, never succumb, never turn your back from people whom they assisted you. Yabo. Qinisekisa ukuthi bonke abantu abakusizile nawe uba kunye nabo. Masuku isikhathi sakho uyakhona ukuba supporta nawe, yabo.
Ngixolise nje kunensukwana ngingakhulumi la kodwa hayi sengifikile manje sengifikile and sengizothi kubakhonyana nje yabo so ingakho nginomakhandakhanda damn nomakhandakhanda onokhakhana stone ngisuke indawo leyo yokulwazo kamoya impi zokudlalwa impi eziqhenywayo hey impi yakamoya it's something else impi yakamoya izimpi zakamoya abafowethu aziyona lento abantu abathi bengabe beyibuka noma bayicabanga abathi ikona is something else. It's something else yabo so that is the reason why ngithi mina ngizonilwela lempi zakamoya ngoba kunabantu abahosomabhizinisi kunabantu mfethu abangathatha entweni kodwa still baneziphi zakamoya impi yakamoya ishayo phansi ishayo phezulu ishayo phakathi nendawo so mina mase ngifikile kumele ngifike into enjalo ngikhona ukudila nazo thank you so much baba yini ngiyanithanda lapha